Ngiyabingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibonge nethuba lo ukuthi namhlanje ngikwazi ukuthi ngime ngikhulume nangezwi lokuqala uJesu esesiphambanweni. Ngaphambi kokuba siqhubeke nakho konke, ngisacela ukuthandaza. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu, siyabonga nangalesi sikhathi ukuthi unathi usasikhusele uzo zonke izimo. Siyazi ukuthi uNkulunkulu ophezu kwezimo zonke, nanti izwi lakho elinamandla elenza konke. Siyabonga ke Yiso inkosi yethu uJesu manje naphakade. Amen. Izwi esizolithola namhlanje, izwi lapha litholakala kwincwadi kaLuka chapter 23 verse 34. Litholakala kuLuka chapter 23 verse 34. Ngakho lifundeka kanje: kepha uJesu wathi, Baba, bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe, benzelana inkatho. Siphinde futhi 34. Kepha uJesu wathi, Baba, bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe, benzelana inkatho. Izwi lokuqala uJesu esesiphambanweni. Kanti kwi-English ngiyathanda ukuquote nakhona uma ulifunda lithi, Jesus said, Father, forgive them. They don't know what they are doing. Enye ithi, Jesus said, forgive them, Father. They don't know what they are doing. So, ngithe uma ngilibheka lelizwi ngase ngiya-observe izinto eziwu4. Ngaphambi kwalokho lelizwi lona libhalwa nguLuka. uLuka ulibhala uma sicheck idate ulibhala kusuka it's 58 kuya ku63 AD. Shithi uJesu esefile after death of Christ. Uma ebhala lezi uma senza iNew Testament survey. So now lelizwi ngithe mangenze observation ngabheka ngathola uJesu as our savior, ngathola the God our father, ubaba wethu osezulwini, ngathola the army amasoja abethela uJesu, ngathola the forgiveness leli okuyona ngqikithi yalelizwi esihlangene ngalo. So ngine subject forgiveness, ngizoba ngibe ne theme, the importance of the Christian forgiveness. Ngizoba ne purpose, inhloso yalelizwi is to encourage the Christian to forgive even though kungekho lula ukuxolela noma isimo singavumi. So lelizwi uma uJesu elikhuluma esesiphambanweni ethi Baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo, ngibheka number 1 abantu abasurrounde uJesu okungamasoja, labo bantu okusho ukuthi bamele lonke uhlobo lomuntu ngoba njengoba bela kukhona into abayimele. Number 2, uJesu usesiphambanweni. Uma usuka phansi uya esiphambanweni kune distance ekhona, then uma usuka kuJesu kusho ukuthi uNkulunkulu ngaphezulu. Elithe izwi munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu, loyo nguKristu uJesu. So automatically kimi kuvuka ukuthi uJesu njengoba beqala bemsusa kwi-level yomuntu bezombeka esiphambanweni, sekuse kwi-level vele yokuthi usengumlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu njengoba izwi lishilo. So uma ke eqala uJesu esebheka abantu, uyabona ukuthi nawo akekho ngempela omunye umuntu oyolamlela umuntu phakathi kukaNkulunkulu ngaphandle kwakhe. So now uthi uJesu ke Baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Kungenzeka ke ukuthi amasosha ayamphanyeka uJesu, njengoba amphanyeka akazi ukuthi amphanyekela ukuthi uJesu hayi ngoba ukuthi kuyaphela ngaye, kodwa ambeka kwiposition yokuthi impela uyadingeka umuntu ozoba phakathi komuntu noNkulunkulu.
Useyaqala ke uJesu uthi baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Okusho ukuthi intethelelo ephelele ayikwazi ukuqhamuka kumuntu, kodwa intethelelo ephelele iqhamuka kuNkulunkulu. Njengalokhu uma sizorefer la kwintshumayelo yasentabeni, ngithi uMatthew chapter 6, intshumayelo yasentabeni iqhubeka, uJesu enabafundi bakhe entabeni ebafundisa ukuthandaza. Okokuqala uthi anothi baba wethu osezulwini. Okusho ukuthi zonke izinto azikwazi ukuqala kodwa engekho ubaba, kodwa ngoba uJesu nguye ophakathi nendawo. Now uma bafundisa liyaqhubeka lithi usithethelele izono zethu. Okusho ukuthi umuntu othethelela isono akusiye umuntu, kodwa ubaba osezulwini othethelela isono somuntu. Namhlanje ngizokhuluma nesizwe sonke ukuthi namhlanje uJesu njengalokhu wayeshilo esikhathini esidlule ethi baba bathethelele, wonke umuntu osafuna intethelelo kuNkulunkulu isakhona, usangathethelelwa namhlanje. Okwakhe ukuthi ahambe aye kuJesu. uJesu uzowususa lonke ihlazo lakhe mase eyathethelelwa. Munye umlamleli phakathi komuntu noJesu. Now uma ngibheka ipurpose yami yanamhlanje, ngizogqugquzela ama-Christian noma ngizogqugquzela abantu ukuthi noma ngabe kuthiwa isimo asivumi, kodwa kumele ukuthi ube ne-forgiveness. Awukwazi uba ngumKristu kodwa i-forgiveness ungenayo, ngoba le isho ukuthi uyakwazi noma isimo singavumi kodwa uphambane nesimo. I-forgiveness isho ukuthi noma ngabe kuthiwa kunento ekuphathe kambe empilweni yakho, kodwa once waqala wabheka kuJesu, automatically uzoqala uxole. Lithi iBhayibheli lahlangene khona ababili noma abathathu, kodwa nami ngizoba khona ngibe ngowesine. So uma abantu behlangene ngokuxolelana, once baqala bakhuleka, uNkulunkulu uyafika a-endorse leyo nto abavumelene ngayo. So ngifuna ukuzosho namhlanje ukuthi uma singekho isivumelwano phakathi kwabantu ababili ngokuxolelana, uNkulunkulu akakwazi ukungenelela lapho, kodwa kudingeka kube khona isivumelwano phakathi komuntu noJesu. Then uNkulunkulu uzokwazi ukuthi alethe lolu xolo uJesu akhulume ngayo. Ushilo wathi baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Kunabantu ke abangena ezinkingeni bengazi, kunabantu abangena ezonweni bengaboni, kunabantu ababambekile bengazi ukuthi babanjwe yini, nesitha siyayithumba ingqondo yomuntu kodwa umuntu engazi. uJesu khonela lokho ukuzosho ukuthi baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Namhlanje sihamba sithethelelwe. Uyabona, uma ungumKristu kuqala ube umKristu kufuneka kuqala wena umukele uJesu. Uma umukela uJesu, it's whereby uzothola iforgiveness yezono okade uzenza ngayizolo, then kodwa awukwazi ukuzithola ungekho kuJesu. Namhlanje ngizosho njalo ukuthi uJesu nguye yedwa olisango lokungena, uye yedwa olisango lokungena kwintethelelo kaNkulunkulu. Baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Ngisho njalo namhlanje ngizosho njalo izinto lokuqala, uJesu esesiphambanweni sezenzekile zonke izinto, sebemshayile bakwenza konke, kodwa yena akabhekanga lokho, kodwa wathi mayebuka thina ngenxa yobubi bethu, ngenxa yokungena kwethu ezinkingeni ezinye sizazi esinye singazazi, wathi baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Amen.